Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Ake sibingelele bese sinamukela nonke kuSiyaviva TV1 okhuluma nani uMC Phulobas uAndile wakangcobo. Umgabe noMandela usatholakala insipho ezimanga, insipho kazwelonke, insipho eyenza izinto zenzeke. Wena onebhizinisi, wena ufuna umsebenzi noma osebenzayo kodwa khona iy'nkinga ezikahaqile, khona izinto ezikulalayo ebusuku, wahamba wayothatha into e-wrong noma kunokuthile ofuna ukukususa kuwena ukukhuculule kuphume kuphele, noma ufuna ukukhula udlondlobale kuleyo nto oyenzayo. Mhlawumbe udlala ibhola, ungumdlali oqavile kodwa ubona into zakho seyishona phansi, usaziwayo izinto zakho yishona phansi, usebenza ngama-truck, usebenza ngamatekisi, usebenza ngezinto ey'hlale njalo zikubonisa abantu. Ngiyakwenxusa ukuthi banayo le nsipho ekhaya noma udinga abantu bezophakamisa lolo hlobo lebhizinisi lakho. Uyayidinga le nsipho kaMandela, ube ne-charisma, abantu mabekubona bekuthande. Uyayidinga le nsipho kaMgabe, uthi mawushinto kube ngathi usugxivize ngesitembu, bazwile ukuthi uthini. Angibonge kakhulu-ke South Africa ukuthi ningiphe leli thuba, bese ngibonga kuma-Afrika wonke nomhlaba wonke nje jikelele ongizwayo njengoba ngikhuluma njengamanje lapha eLesotho. Ngiyanithanda ngendlela esimanga, ngiyabonga futhi insipho yami ukuthi niyakwazi ukuyithola. Johannes, ngiyabonga insizwa yakithi, uNkulunkulu makakubusise akuhle nganinakekele. Le nto ngenzele yona inkulu kakhulu futhi iyangihlasimulisa ishe emzimbeni, ngizwa ngathi ngiyathuka ngenxa yothando ongenzele lona. Ifikile le nsizwa yayibika, yahlala 7 days la ekhaya, siguqelwe, sihanjelwe, yathi hhayi no, ngizoba kanye nawe mfana kithi, yaba kanye nami. Ilokhu ingincenga ngithi hhayi, ngifuna ngakithi le nsipho itholakale kimi, futhi ngizoyidayisela abantu abaseduzane nenhliziyo yami. Angifisi isho ukuthi ukhangise ngenamba yami ngoba ngifuna uma sekwenzeka izinto bethi ngenxa yale nsipho, ngifuna nje bengazi kwamfihlo yami, kodwa ngiyobanika abantu abasesondelene nami. Cha, yathatha in bulk impela, ihambe nekhalibhothi insizwa yami, iyonikeza-ke abantu asondelene nabo ngokomndeni nabantu azwana nabo, kodwa yona kahle kahle ibizela ekhaya izothi ngiyabonga ngathenga le nsipho kwenzeka u-1 no-2 no-3, sengiyithathele ukuthi ngiyoyinika abantu bangakithi-ke eLesotho kwelikwamshweshwe. Right. Lotshani Manrebe lakithi, Lotshani. Ngibingelele futhi naseSwatini, sanibonani. Ngibingelele kakhulu eNingizimu Afrika yonkana, iy'fundazwe zonke zoshagalolunye ngey'funda-ke ezahlukahlukene ama-districts, sanibonani. U-MC Phulobasi-ke eprovinsini yaKwaZulu Natal, ngise-KZN la ngikhona, kodwa i-product yami iyafika kulo lonke leli elikaMthaniya noma kulo lonke leli laseNingizimu Afrika nomhlaba wonke jikelele. Siyaposa ngani zakwethu phesheya, siyaposa enhla ne-Afrika, siyaposa kuma-province ey'fundazweni zonke zaseNingizimu Afrika. Siyakukhoriyela, sisebenzisa uPhephu, sisebenzise uPostbank, sisebenzise ngakubala kube kuningi, sisebenzise uDHL noma ngiyakhohlwa kodwa kusebenzisa lokho. Abafana bami-ke abasuke sebexhifiza benza yonke into lapho. Right. Ngifisa ukuthi ngidlule kanje. Bantu abanoshukela abangenawo u-7,500, bantu abane-high blood pressure abangenawo 8,000 rand, nayi inamba kamapholobo 079 0453 446. Ngicela ukunilapha ushukela, ngicela ukunilapha i-high blood pressure, ngicela ukunilapha ungavukelwa imizwa, ngabe wesilisa noma wesifazane, kanye naloyo othi ushesha akhathale akakwazi ukugijima ibanga elide ocansini. Ngiyanicela ngani zakwethu, sondelani nani eduze kwami, khona imali ningenayo ngikwazi ukunisiza. Mhla ka-2 November ngizobe ngisiza abantu bakashukela, abantu abanenkinga yemizwa, abantu abane-high blood pressure. Ngishayela ucingo ku-079 0453 446, 079 0453 446. Sikulapha ushukela, sikulapha i-high blood pressure, sikulapha ukufadabalelwa ileyo mizwa. E-KZN, eConopia Flat 1465 la ngikhona, ozongithola khona ngaso sonke isikhathi. Bathi abantu uzosikhoriyela yini lo muthi? Cha, ngeke ngikukhoriyele.
ngoba ngifuna ukuqala ngikulaphe la bese uhamba uye ekhaya uyoqedela ukulashwa kwakho kodwa usubonile ukuthi angithathanga 1000 lakho mahhala ingoba ngikunika umuthi wangampela futhi engazi ukuthi within 14 to 21 days ushukela uzobe usungasekho kuwe within 14 to 21 days i-high blood pressure yobe ingasekho kuwe asikuthathe nje uphile nawe kamnandi uthi 5.6 noma 5.5 noma 6.5 at least impilo yakhe ayibe lapho asikulekelele isho laba sebe exceedile and so forth wazi ukuthi i-high blood pressure simgqilaze too much ngicela nibalethe lethana ogogo nomkhulu ababulawo ushukela nge-1000 uyabhalisa ke kusenesikhathi ngizosiza abantu abawu-20 kuphela kwi-high blood pressure ne-sugar diabetes because ziyabiza lezi zinto ekwakhiwa ngazo lezi zinto and iningi lazo zisuka eGhana nase-England nase-China abantu engisebenzisana nabo babili uMr Chronic Smith kanye noMr Kazenga ngiyaninxusa-ke ngiyanicela sondelani nasi-ke simemezelo esikhulu kakhulu ngomhla ka-2 kuNovemba kuwona wonke umuntu osekwathatha insipho kaMgabe noMandela yamsebenzela noma yangamsebenzela noma uyabona ukuthi sizomsebenzela noma ebeselahla ithemba ethi ngeke imsebenzeli ngiyalihlaba ikhwela uzungasali nangephutha woza uzoxhawula kuma river gods ngomhla kabani no ngomhla ka-2 kuNovemba siya empophomeni siyohlamba ngesibusiso samafutha kaMgabe noMandela kuma river gods ngeke ngisho ukuthi impophomi kuphi nendawo esiya kuyo kodwa sonke siyongena empophomeni siza-ke mhla ka-2 Novemba uzungasali bhalisa njengamanje ubhalisela ukuthi uyaya nawe empophomeni uyothola ukwehla kwamanzi anesibusiso ugibele kanye nami kumkhumbi kaNoah kushaya uDisemba ingane zakho zinokhisimusi kushaya uDisemba ingane zakho zinempahla zokugqoka kushaya uDisemba le moto obuyifuna uyitholile uyangizwa ukuthi ngithini abantu ngaleli langa la ngomhla ka-2 uMgabe noMandela kuNovemba bazobe bewuthola mahhala uMgabe noMandela uzobutholakala mahhala kubona bonke abantu esobe sihamba nabo siya kuphi no empophomeni bhalisa ke njengamanje ku-079 0453 446 ngiyayiphinda inombolo 079 0453 446 siyahamba siye empophomeni nini na ngomhla ka-2 kuNovemba tshena umakhelwane wakho lo okusola ngokuthi wena uthwele noma ukusola ngokuthi uyathakatha tshena umakhelwane wakho lo okusola ngokuthi wena khona enenza ngayo ukuthi ngingathi mase ngibuya ezandleni zama-river god ezandleni zempophomo ezobe iyehlela kimi izibusiso engizobe ngiyithole lapha mase zibuya zenzeka bese uyagijima uyabantu uyofuna ukungiloya noma ungikhulume kambi ngithatha isinqumo sokuthi ngimlalele loya mfanekiso kaJehova ngithatha isinqumo sokuthi ngimuze uMapholo bamayikhuluma ngithatha isinqumo sokungamcriticize sokuyozibonela ngokwami sokuyokholwa ngokubona ngiyofuna lolu gcobo analo lokuthi noma inini noma ikanjani uma benesandla empilweni yaloyo muntu uyabuye loyo muntu azobonga angisiyena uNkulunkulu ngani zakwethu kodwa akekho umuntu engisamsize ngeqiniso ongakaze abuya waba nesandla kimi wabonga ongabanga nesandla wabonga ingoba washawa ingilosi yami esenemizamo emibi yokusebenzisa mina ukufezekisa izinhloso zakhe angixoxele enye into nje le ngiyaqala ukuyikhuluma nani uma thina esinebala elimhlophe in general
sishiswe ilanga abanye bethu including me ngiyayihola phambili siyashiswa ilanga bese kuxebuka isikhumba bazali kadani izingane zenu ezinebala elimhlophe uma zishiswe ilanga kukhona abasizakalayo uma ixephuka ingane yakho kanje wena wabona wena ususuqeqwe esilondeni kunomuntu ofisa ngathi engalicosha lolo hwebuka noma lelo xebuka noma leso sikhumba uma sixebuka ngani zakwethu wena wazi uplastic katamatisi etuck shop isikhumba sethu sixebuka kanjalo ngasibamba usithi sibe isitro wena wabona uplastic inkulu indaba akuningi engakukhuluma la kodwa kusanabantu abakholelwa izinto ezimbi nabafisa ukwenza izinto ezimbi ngathi abanye babo sebazama bazibahluleka bathumisha abantu ukuthi abazozwana nathi bathuma abantu ukuthi abezoshutha awuma ishiswe ilanga wena mshayi ngehage noma yenza ngathi umsusa udoti kanti usumonyula leso sikhumba sakhe ilezo zinto ezenziwayo abantu abafuna ukuzinothisa nokuzicebisa abasakholelwa kwizinkoleloze mina ke ngizosho namhlanje ngizothi kuwe angizokufihla lokho engizokusho namhlanje ngizosho into ezonishaqisa kodwa abanye beni bayayazi ngoba bengibanika leyo receipt from today uhloniphe musukubuka ukuthi owomuntu omhlophe noma umuntu omnyama noma umuntu onjani zibuke wena uhloniphe umchamo wakho wokuqala wasekuseni uma kade ungalalanga nomuntu wesifazane noma nomuntu wesilisa uthathe kancane nje isho into encanyana nje uhashazise kobakho ubuso akekho yobuya kulokothe azinitsheni inyanga ngoba ziyazi ukuthi niyothoba seningene egodlweni ngoba zona ziyahashazisa nina nihashazisi uzothola omunye umuntu nangu umuntu esifundisa umnuku iphi hygiene wemapholoba akuyona ninkoleloze leyo ayikho leyo nto ireality ithi ayikho into eyaziwa yithongo lakho nemimoya yakho ngaphezulu kwakho enjalo le moya efanele yazi umuntu wangaphandle ukuthi wena uzokusiza yona ihluleka uqeqebule emzimbeni wakho bese ikusiza ngawe mina ngizosho namhlanje ngiwona kodwa wami siyofunda kwezakho ke hayi wona umbani bengazama beze behluleka bethi bayogqula bahlanganisa nani ngeke kulunge lutho kodwa mina ngiyazazi ukuthi ngiwona wami futhi mina ngiyawusebenzisa kimi ngoba ngiwona engani confuse man 0790453446 ngiyaconfuseki lesi sami isandla siyobe sikuthinta bese ngikudedela ngisho ukuthi enza u1 no2 no3 angithi angiyona inyanga ngiyena umthandaza ngisona isangoma angisilutho I'm just a leader ngiyabelwa ngimbulelwe ngibone inqwabe ngiyitshena la indaba zayo bese igxuma ibaleke isibonile sengiyibonile lengqondo abaphezulu kwayo ngizonipha kugcobo lokuthi mawusiza umuntu akabuye ezokubonga that is one ngizonipha ugcobo lokuthi ningasweli ngizonipha ugcobo lokuthi lento yenzayo ayidlondlobale ngizonipha ugcobo lokuthi lapho qhamuka khona nawe hlonipheka ngomhla ka2 kuNovember siye empophomeni sonke 2 November asambeni sempophomeni niyothola amandla emvelo uthi omunye umuntu impophomo ihluke ngani ngoba phela kusuke kuumfulo kade ugeleza usuka kuphi no izwe kahle le ngizokutshela namhlanje mina akudingeki ukuthi sithi impophoma ezokunika lento oyifunayo kodwa isabelo saloyo muntu othema embulelwa wakhonjiswa isport angakunikeza into ayinikeziwe naye imbulelwe ngokwamandla aphiwe wona
kuleyo ndawo. uNkulunkulu muhle ngento eyi-1, ukukhumbuza abantu bonke abaphefumulayo nabahamba emhlabeni ngezinyawo ukuthi ababone uNkulunkulu uye enze kanje. Namhlanje ukudedela wenza imanga, kusasa uthi uyaziphinda lezo imanga ayingenzeki, because once lezi imanga ozenza izolo waphindwa zenza kusasa naphangwa kusasa, uzozibona usumkhulu even ngaphezu kwakho uJehova. That's why ngihlale ngitshena abantu ngithi I'm not discouraging you entweni obhilivela kuyo nekuyiyona nto ehlezi kuyisa every Sunday enkonzweni. Kodwa what I'm saying, sometimes you must ufanele uyibhekisise lento yama-motivation nokufunda kweBhayibheli each and every time. Ubukhumbula ukuthi ekhaya ushiye ibhodo elingenalutho olucwebezela, noma ushiye ekhaya ibhodo elingcolile kungekho ukudla okuzophekwa, bese utshenwa ukuthi uzosutha, uzoba nokuthi umuntu azi kahle ukuthi mawubuyela back ekhaya ngeke usuthe ngoba ukudla kukho. Nonke beniyonikelela yena, beninganikeleleli ukuthi masunikeliwe umnikelo bese uhlukanisa ukuthi kubhekwe laba abantulayo nabasweleyo la enkonzweni. So ngizothi kuwe ke mntakama, dadewethu, mfowethu, at least iya kanye enkonzweni oyithandayo, bese lamanye ama Sundays ubheka nanoma ngabe yini ongayenza ezogenerator imali empilweni yakho, cause siphila emhlabeni wemali, nodinga ukuthi kusasa ingane yakho mayitefa noma ikhala ithi ifuna ibhasekile ukwazi ukulithenga. But lolu suku olumoshayo uyinika ukuthi uyisondelanisa noJehova, uyeke ukwenza okwenziwe emhlabeni ukuthi kuyazanywa ngoba ngeke uhlule ungazamanga. Olunye losuku lolo olumisa impilo yakho ubone ngathi uNkulunkulu akakuthandi. Mudumise usebenza, mudumise la ukhona, mudumise wenza into engezolimaza omunye umuntu. Angiphiki ukuthi inhlanganiso yinhle ngoba iyakwazi ukuqoqa izigebengu bengabe ziyagqekeza kamakhelwane kodwa zilokho eyingundazi enkonzweni. Futhi ngamanye amazwi ngabe mhlambe nishayana nomunye umuntu lapha estradini njengamanje nibanga ukuthi kuwukuthi kodwa enkonzweni ninake izwi lenkosi elisuke lishiwa inceke kaJehova ngaleso sikhathi. Futhi uyakwazi ukuvikeleka ngaleso sikhathi. Kodwa ireality ithi njoba sila emhlabeni sizozama. Ake uthatha amaviki amathathu uwenza wokuzama bese lilodwa uhambe uyodumisa uNkulunkulu ukuthi ngiyobonile umehluko. Uyomkhumbuza futhi kusekhona okunye okucelayo. Ingakho ke thina emkhumbini kaNoah, Unity of God, sikhonza kanye enyangeni. That leader esuka iphangweni ngaleso sikhathi ephiwe ukuthi ayikhulume nani, intsheni iqiniso nje ukuthi sizebandleni lezikhalazo ezize ngemva kwesolution. Because abakhonza la kukhonza khona mina bayazi ukuthi ayikho inkinga esekuyafika empilweni yethu isolution ingakazi yabakhona. Mina kwafika iproblem yokuthi ngidutshulwe ngadutshulwa, kodwa ngokuthi uNkulunkulu wayeseyindlalile isolution yokuthi ufuna ukungweza kusiphi istebhisi, lokho kudubulwa kwaphenduka iceremony empilweni yami. Ngaba undaba mlonyeni, kwangondla ngabhukhwa ama-event ngisagijima kakhulu eziteji. So today ngizothi kuwena akusikhona ukuthi ngoba ngikuyisa kuleya mpophoma iyona ezofika yenza imanga kuwena, kodwa ngokwama river gods nokuxhumana kwethongo lami noJehova iyona ndawo engiyabelwe ukwenza umehluko empilweni yalabo bantu abayobe befikile ngelanga la ngomhla ka2 kuNovember. Ngiyazi ukuthi niyazibuza niyaziphendula ukuthi ngabe kumahala yini ukuya empophomeni. Cha, nganiza kwethu uzokukhokhela ukuthi sihambe nawe siye empophomeni ngoba okokuqala nje sizodinga ukuthi sikhambise ngetransport from la sobe sisukela khona sibheke empophomeni. Okwesibili, insebenzo noma umsebenzi ozobuwenziwa khona lapha yana uyadinga ukuthi labo bafana bayobe besilekelela bekwazi ukuthola onsumbuyane abancane. Okwesithathu, vele iprocess fanele uyikhokhele kuze ibe nenkanyiso yokuthi lento eyizele it's meaningful, inesizathu futhi ulahlekelwe
ithongo lakhe livukeke lazi ukuthi njengoba ulahlekelwe imali engaka nalo alikulekelela ukuthi ibuye le mali iphinde futhi idlule kule wena obuyikhokhile. Imalini ke edinga uMapholoba kuzube ingxenye yale mpophoma. Ngidinga u100 owuluhlweza bese ngidinga imali engange 1000 rand eyinkokhelo. Leli 1000 rand ulikhokha izigaba ezimbili ngokuhlukana. Uqala ukhokhe u500 rand ngenkathi ubhalisa noma ngedate ozoyisho mawuqeda ukubhalisa ukuthi uzokhokha ngayo. Bese ufika no500 rand sekuhlangene ke kuyi1000 rand. Kanye nalo 100 rand ozobe uwuhlweza ngalolu suku. Yebo ikhona ezinye izinto esokunxusa ukuthi siphathe ezobe ziyingxenye yokusetshenzwa kwalolu suku. Kodwa singakwazi ukuzidalula la ngoba sifuna ukuzocoshisa noma ukuzofundisa. Mapholoba usuyinyanga yini njoba usukhuluma ukuthi uyisabantu empophomeni and so forth. Kuba umyalelo nje lo engibulelwe wona ukuthi abantu abahambe beyophothula noma beyomukela amandla kaMgabe noMandela ngokugezwa ngamafutha kaMgabe noMandela empophomeni. Why impophoma? Ngoba impophoma iyayifanela nemfula yonke nje esuke ikhona. Impophoma ingaba isithombe esingelutho kuwe noma ibe isithombe esihle futhi kuwe. Kodwa okukhulu kunakho konke okwabelwe mina ukuthi uma ngingafika kule yampophoma ngale date ngiyobafica sebengilindele abafanele ukusiza wena. Ngamanye amazwi sukubuka lento uthane yimi babaza ubukhulu bendlovu ozoyifica ngelanga sisempophomeni. Ngiyanimema ke mabandla kaMjokwane kaNdaba, ngiyanimema zizwe zonke ezahlukahlukene. Eastern Cape, Western Cape, North West, Free State, Mpumalanga, Gauteng, ehlani ze KZN, eConopia Flat 1465 la esiyosukela khona sesibheke empophomeni. Usuku umhla ka2 kuNovember. Uyabhalisa ku079 0453 446 079 0453 446. Bhalisa ekseni isikhathi ukhokha ideposit ka500 rand usuyofika usuphethe u500 rand uhamba no100 rand owuhlweza eceleni uyiswe empophomeni uyogezwa ngamafutha kaMgabe noMandela bese uthola ugcobo lama River Gods empophomeni. Lapho khona uyobuzwa iconnection, uzwa amandla okuphumelela kule nkinga obhekene nayo. Abantu abanamacala emsebenzini noma ezinkantolo zikahulumeni, abantu abanezinkinga emphakathini abahlala kuwo, abantu abangawathola amatoho, abantu abanamashishini lokho kuthiwa amabhizinisi amancane namabhizinisi amakhulu, abantu abazaziyo benenhlanhla kodwa esifadabele, abantu abalala nemkhovu noma imkhunkulu noma izilwane noma abantu abavuka imizimba ikhathele ngathi bebelalwa izinto ezithile. Uphupha kambe ebusuku, imoto zakho ziyafa, izinto zakho ziyashabalala, umendo kuwo awuphili. Into othi uyayenza ayisisami, ayidlondlobali, ayikhulisa nhlobo. Leli langa lingelakho. 079 0453 446. Laphana siyobamba inkanyezi noma siyobona ukukhanya.